engikwaziyo mina ukuthi ngidilize isigodlo sayifebe ngiyaxolisa ukusho lokhu kwi-live kodwa khona okusalayo ngisazosidiliza futhi ngisidilizile. Induna kanjalo nabaholi abakhona phakathi kwethu nendlela abantu abahlonishwa ngayo indlela bona abahlonishwa ngayo. Mhlambe miyeza ngaphambi kokuthi ngiqhubeke nenginehle ngikusho kulehlani namhlanje sithi nje bopha bhakabhaka iyona into esisho namhlanje ukuthi bopha bhakabhaka anginalo uvalo bengingafisa ukukhuluma ngalento kodwa emva kwalesi sigameko lesi esenzekile singenze ngayibona kufanele ngikhulume noma ngingathanda ukukhuluma ngoba ngithi bopha bhakabhaka ngizosho lento ukuthi nje bopha bhakabhaka ngiyaqonda mina ukuthi uma impi iyokulwa ukuze iwine kufanele kuqale kuphume laba abangayona ingxenye yempi phela lana kuthina ezinsizweni zikhona izinsizwa ezingade ingazile ngokuzothi zizolekelela ebezise ngoba iboniningi so vele kubuningi buyabona ububele uyabona asisho ukuthi asibadingi kodwa besidinga abantu abaqonda isikhathi esidlula kusona inhloso nqangi yethu nokuthi sise kuThamara lempe phakathi kwabantu besilisa nabantu besifazane ayintsha abanye abantu babuka thina sime ngapha beyitshela ukuthi asinandaba nabantu besifazane sinendaba nabo kodwa sifuna ukuthi beqonde ukuthi akubalekile ukuthi umuntu ngoba nakhe intombazana uzokwenza noma ngabe yini bese ethi ngoba nakho ngumuntu wesifazane kufanele ebhekane ngqo namaqiniso empilo yakhe bese ba umuntu wesifazane nali iqiniso kushone umfana uSibusiso noma wengane yakhe lento sayibona ubungozi bayo sabona futhi ukuthi lento ngendlela eyenzeka ngayo idinga ukunqandwa ishwa elibe khona nakufanele ebhekane nalo uThamara ileli lokuthi kubhodlwe ngaye impi phakathi kwabantu besilisa nabesifazane kade ikhona but bebeshoda ngendlela yokuveza ukuthi badinwe kangakanani abantu ngapha nangapha bafowethu nanti iqiniso okufanele sibhekane nalo ileli lokuthi la ezinsizweni esihamba nazo kunezinsizwa ezivele zisemkhakheni munye nalaba abakhaliswa ilento esikhuluma ngayo phela ikhona izinsizwa la eziphilela ukulala abantu besifazane nje ezibadicilela phansi ezibacikela phansi zikhona futhi izinsizwa ezinathi la ezigxishe nathi mazisho zona kodwa ezifuna ithuba lokulala uThamara lalelani ke bafowethu ukuze izobalula lento yakho uThamara thina siyavuma ukuthi umuntu okokuqala lokho okwesibili siyavuma ukuthi unalo izolo lakho kodwa thina sesibambini namhlanje lakho asikwazi ukwehlulela ngoba phakathi kwethu nathi sibile namaphutha esikhula singabafana kodwa njengamanje ususezandleni zethu njengobhuti bakho sizokubamba sikusondeze sithi nalade uhluleka khona ngeke usahluleke ngoba kukhona nala kade khona izinto kade uzenze inganali indlela yokuthi uyingane sesizoba njengoyihlo kuwe sikukhuze sikubonise asiqoqane ke miyeza ngoba vele inkulumo yamfanele isheshe iphele asiqoqane sibuye eduze mhlazane bafowethu nina besifazane naqonda ukuthi akekho umfana oyinja inja ile eqonywe nguwe uyikhetha kubafana abaningi ungalwi izimpi zabanye abantu ngoba nakho njengoba afuna ukuthi ibo babwengane yakhe thina sikhulumeli mthina miyeza la ukuthi abantu besifazane ba wrong ngokuzala sesikhulumela ukuthi emaphutheni owenzile cabangela le yangane esizelwe uwe ezodinga iyalo kusasa wena njengoba ulwa phela ayikho into esiyitshala singeke siyivune
njengoba wena uthi abafana yizinja, abafana bafanelwe ikuthanda, unengane yomfana oyikhulisayo, unengane yomfana ezalwa uwe, unobhuto lapha ekhaya owumuntu wesilisa, lo wena ombone engafanelwe ukunakekela. Lengane yomfana oyikhulisa phakathi kwalezi izingane ezincane zamantombazane ezithatha lolulimi lwakho, mhla seziyenze enganeni yakho lento esiyikhuzayo, uyothanda yini wena? Njengoba sibona abantu besilisa beyihenga beyibulala benza yonke lento, mhla wafice yakhe ingane ile ngaphezulu ihlukunyezwe umuntu wesifazane, ibhali iphepha lokuthi ngiphile kabi, ngayibona ngingayena umuntu ngoba kukhula ngimukeleka khona mina, noma ngizubhlungu kuthiwa ngiqinisele ngoba ngifanele ukusubuhlungu. La empilweni sinenkinga yabantu besifazane abasukuthi ukuba umuntu wesifazane kubenza ukuthi bebe ngama victim nala kufanele bona bebhekane neqiniso labo khona. Phela lento yokuthi wena uphume kini uyolala nomuntu wesilisa isinqumo sakho, hayi saba wonke amadoda. Yekani ukusitshela ukuthi singanitshela ukuthi ukuzalela ekhaya kufanele ngoba nithi nimithiswa yithi. Asikumithisanga thina, sikwasi. Wena wathatha isinqumo sokuphula imithetho yakini, wahamba wayoyinikela kumfana, wamlala, wavuma ukulalwa uwe, nabambana natshelana nathi kumnandi. Angithi nina nibuye nisithomele ngamafoni eniwathengelwa abafana laba bathi mase benimithisile babaleka bese nithi siba izinja. Ezinye zezinto lezo kufanele sibhekane nazo Emnewethu ukuthi JMQ mngone ungaqhubeka. Yabona Myeza, mhlazana umuntu nomuntu wayidonsa yena, wayibeka phambi kwakhe, wayeka ukubheka abanye abantu, uyobona ukuthi yimi lo inkinga, akubona labantu engibabukela kude abayinkinga. Yimi lo nowenza ukuthi impilo yami ingaqhubeki ngoba mina angikaze ngazemukela ukuthi nginamaphutha mina. Akakaze akumukele ukuthi mina ngenza izinto ngendlela kade ngingafanele. Mhlazana abantu besifazane bakufunda ukuthi ukuba umuntu wesifazane eqala ekhaya aqale emgwaqeni. Mhlazane bakubona ukuthi uyinikele bafaneni akukwenza umuntu ongcono. Shiwe nengane. Uyabona umuntu wesilisa okuheha ngezinto eziphathekayo akazili ukuzokwakha nawe, uzokulala. Uma sekwenzeka usubona abantu besilisa noma sekushile, ungalingi ucabanga ukuthi bonke abantu besilisa bayafana, uwo attract abantu abafanayo. Angithi asisho kanje Mleza lento ukuze izoswakala kahle. Uyazi yini ukuthi Myeza usisi olinyazo umuntu kade emthengela ama-iPhone, emthengela ama weave nani uyophinde ejole nomuntu ofana nalo ephinde ekhala? Yazi ngoba yini? U-attract abantu abafanayo, ubuka esayidini labantu abafanayo. Akamfuni onganamoto, ubuka abahamba ngeemoto eziphezulu, kodwa ulinyazo umuntu ohamba ngemoto ephezulu. Ufuna umuntu ozomnakekela emthengela izinto eziphathekayo, kodwa ukhaliswa umuntu adenza into efanayo. Ama-result lapha azophinde efane, kodwa uzobuya ezothuka abantu abanganalutho, abangakaze bemthinta, abangakaze belala nengishona naye, abangakaze beze bemise ngisho emgwaqeni. Mhla odadewethu bayivuma lento yokuthi ukuphula imithetho yasekhaya uphile ngemithetho yakho uyakwenza ukuthi ube isisulu sezinyembezi zakho. Phela bona bayiphucile amalungelo okuba izingane nokuba amantombazane, bayifaka esigabeni sokuba abazali. Ingakho mase sikhuluma nabo sibatshela njengabazali hayi njengezingane. Ingakho masibatshela ukuthi uma uyintombazana awuzalele ekhaya bese bethi bona bayizalisa. Thina sikhulumi nomuntu wesifazane oyintombazane encane, sikhuluma nabazali ngoba sesifuna bekhulise lezi zingane sebeyizele. Inkinga yabo bacabanga ukuthi lezi zingane ziyoyikhulela njengotshani. Asiphendule laba bathi bona bayayi-afford. Inkinga yokuyi-afforda ayipheli ngalesikhathi wena ubona ngaleso sikhathi. Phela ijazi lelo olifundile lemfundo, uma ushona wena usala isitifiketi nalo kodwa ingane yakhe isalihlupheka nalabantu abangafundile, labo babukela phansi, labo babona bengelutho, labo ongabona ukuthi ayikho
bona bangakutshela yona labo uthi mabekhuluma kini uthatha imoto uyidumisa uhambe ngoba wena usungcono uyibone futhi ungcono iyona impilo ezokwenzeka einganeni zakho ngoba njengoba sikhuluma sikhuza sikhuza lokho ukuthi yekani ukufuna ukuphila impilo yamanga yekani ukuthi Miyezwa. Tamara yes Tamara. Sanibonani bafethu njani? Sikhona Tamara. Siyaphila sis. Ngiyaphila nami ukuthi ke kahle i-router ayikho la engikhona ngithenge idatha ukuze ngizojoina ulive ebese ngiphendula lokho mase ngehlela ngezansi kahle Tamara ngicela ukuthi uzophuma la ngo10 ayikho into oyikoleta ukuthi ufuna uphendule omunye umuntu njengoba kade inviteile it for a viewership so yabantu kade bekhona okunye you can just share it nje from bottom yeah wemne wethu ikhona ekufanele ngiyishare noma ngingeve ukuthi ukuyichaza kodwa yona ikhona efanele ngiyishare ebese mhlambe nikhulumela phewe enkulumo yami kodwa ke njengama alright kulungile ngiyayizwa lento oyilento sayisho ngicela ukuthi uJMQ aqede benomala ucarbonini bese ungakwazi ukuphefumula akunankinga ngiyabonga Mngoni uTumiyeza mhlambe uma sibe nalesi siwombe sokuthi odadewethu bebheka umonakalo noma isimo abadlula kusona noma into eyenzeke kubona akukulaphi noma akukusizi ukuthi uma unephutha ulithatha uluqondisa omunye umuntu asikubalekeli futhi asikushalazeli ukuthi kunabantu besilisa abangalenzi iqiniso nabasilimazayo phela elinye iqiniso ileli lokuthi Miyeza nalabafana laba abaxhaphaza izingane baxhaphaza nalezi zasemakithi yabona nathi siyiphe singomalume kodwa abangazama ukushift iblame yokuthi banamaphutha ukuzalela ekhaya ungawuhlonipha umthetho wabazali bakho ukuthi wena ngaso sonke isikhathi mase ubuzwa noma ukhulungiswe emaphutheni akho uthi angimithisanga ubani owakuthwala wayokulahla kamfana ubani owakuthwala wayokufaka ehotela ukuthi uphukhela 1 hour ubani owakuthwala ukuthi wena uthi kumfana ngicela ukuthi njengamanje uzongilanda uyazi ukuthi ubethiwa odadewethu bahlonipha futhi benikeze obhuti babo ngoba angeke uze ukwazi ukuphila emhlabeni uhlula ukuhlonipha ubhuti wakho angeke uze uhambe ibanga elide ubaba wakho ungamboni angeke uhambe ibanga elide uma wakho ungamboni baningi omama abathuliswa ukuthi izingane zabo izona eseyinamandla ezisebenzayo abangakwazi ukuyitshela ukuthi mntana mlendlela ohamba ngayo izokulimaza baningi omama abaphenduka onene ngesizathu sokuthi ayikho into abazoyenza ngoba izingane zabo ziyabahlula akudlali phela ukuba nengane ethi ifuna ukuhamba namhlanje ngoba kuyilesihlanje ethatha isikhwama sawo yahamba iyozibuye ngesonto ayikho into uyabona njengoba sithomelana la ku TikTok wavula ama comment Miyeza mina nginankinga nokuthuka abantu batetele beyitiki lalela Miyeza unabantu la abazali babo abakhala inyembezi ngenxa yokuthi izingane zabo ibukisa ngabo angeke beguge labantu laba bengayibonanga inyembezi zomama wabo phambi kwabo singathukana la ku TikTok singabukisana kodwa wena unengane yomfana efanele ikhuliswa wena singadelelana singabukelana phansi la kodwa wena kunengane yomfana okufanele uyitshele iyalo njengomzali njengoba wena usalwa izimpi zokuthi abafana bayizinja ngeke niswe ngabantu besilisa but kunobhuti wakho lapha nokhaliswa umuntu wesifazana omxhaphazayo kunobhuti wakho wondla ingane angayizali kunobhuti wakho ocabanga ukuyibulala noma inini njengoba wena ukuvuna ukuthi lingakhulunyi iqiniso lokuthi asibuyisaneni asibambaneni asiyekeni ukuhlokolozana nokukhombana ngoba angeke size sifike ndawo
uma sisazothi makuyiqiniso sithi thina kulona iqiniso. Uma sisazothi thina masikhuluma udaba sithi thina ngeke size silivume ngoba lisa nabantu besilisa. Akuthina sonke sinilalile. Uwo wakhetha uhlobo oluthile lwabantu ukuthi abakulale. Akuthina sonke esikumithise sabaleka. Uwo wakhetha umuntu owamkhethela izingane zakho wathi uyena okufanele bobabe einganeni zakho. Bhekana nalokho ukuthi mina zishaye wena ngiyaxolisa mntanami ukuthi ngakukhethela ubaba ongafanele. Kodwa ngizohamba ngiyokhuluma nalo baba ongafanele ngoba ingane yamdinga uyise. Ungcono uglamu unenwele ezinde unama iPhone unani ingane yamdinga uyise. Ungenzeke ufe kuqala ingane iqhubeka ifuna ubaba wayo. Bodadewethu iyekeni lento yokufuna ukukhalelwa nala kufanele nitshelwe khona. Iyekeni lento yokuthi nina nifuna ukuzenza izesulu zeqiniso. Iyekeni lento yokuthi nina nisebenzisa imizimba yenu nokuthi nina abantu besifazane ukuze ningakwazi ukuthi niphile iqiniso. Into eyosiza abantu besifazane ukuyeka ukuhamba ngamateam nokukhuluma indaba engahlangene nabo. Uyazi ukuthi la uma ngehle ngenza into elula ngithi ifaka abantu abawu3 la ngibabuza ukuthi yini ivalue yakho akekho noyedwa ozongiphendula. Yini eyenza lokho? Ingoba ukhuluma izinto ezikhulunywa ngabanye awukwazi ukukhuluma izinto zakho. Njengoba ukhuluma uthi nje angifuni ulwela isithunzi sabantu besifazane akekho umuntu wesifazane olwele sakho. Isithunzi somuntu silwelwa uye ngaye. Yabona ake senze kanje Mnyeza. Yazi ukuthi kunabantu besifazane abanezingane odadewethu. Sibahlonipha ngaphezulu kwalabo abanganazo. Yini eyenza lokho? Indlela abayiphatha ngayo, indlela abayihlonipha ngayo, indlela abakhuluma ngayo. Inhlonipho yomuntu, isigaba somuntu, isithunzi somuntu sikuye. Uyazi ukuthi khona abantu besifazane la abamisimisi ngaphezulu kobhuti babo ngendlela abayihlonipha ngayo. Ngisho emphakathini bayahlonishwa. Kodwa kukhona labantu besifazane abavela beyilwane. Ake senze kanje Mnyeza ngoba sengiyahamba. Nale ngiphetha ngalo. Bafana bakithi noma singayishaya le mali ongo 10 rand, sishaya o50 rand, shaya o1000. Uma nina abafowethu ningakafuni ukuvuma ukuthi izwe liyabhubha ezandleni zethu nikhona ngoba naku nijabulela ukuthi nilala amantombazane, nivuma ngalokho. Asazoqhubeka lamantombazane nithuke. Uma ningakafika esigabeni sokuthi niqonde ukuthi nina ngamadoda nimele amakini, mina angifuni ukukhuluma ngomunye umuntu. Indoda ekwazi ukuthengela umuntu wesifazane ama-weave ibe osisi bayo beshoda ngamaphedi nangezinto zokugcoba ekhaya. Lo ndoda ithuma sendoda. Ngoba indoda ekufanele uzazi ukuthi iyindoda. Ungazama ukuzenza indoda ngoba uphakathi kwabantu abangamadoda. Angeke izinisebenzele lento yokuthi nina nizoqhamuka la nizoshayela uThamari izandla nibe nidonswa amantombazane ngamakhala emakhoneni. Angeke izikusebenzele lento yokuthi wena kumanje wondla ingane yomunye umfana yakhe awuyondli kodwa ufuna ukuthi lento eshiwo uThamari right. Mhlazane wayibona lento ukuthi right, qala wena uyibeke phambili nomusi wakini. Suke kubo kwentombazane, suke ukuhlala ekhweni. Yeka lento yokuzenza indoda ongasiyona. Yeka ukupretend ukuthi wena uyindoda ngoba nakho usubona abanye abantu besilisa usaba ukuthi bazothini. Kunabantu lana abagqoka izinto abantu besifana abathenga izinto ezibiza akayi afford ngisho uyi-afford. Abanye sebeze baduba ngisho amakhaya bakhile ngisho emakubo. Bahlele emjondolo bakipitile. Ayikho into ezoba right uma kusekhona abantu besilisa. Abanye la kade baliwa la. Balwela ukuthi bathena nje bahambisana noThamari. Abanye kumanje baphucwe ngisho izingane ngoba kuthiwa basupport uThamari. Yini ozoyishayela ihlombe ngenkulumo esiyikhuluma la yobudoda ube vele wena ungayona indoda. Ngoba phela la ebudodeni sinobuholi, la ebudodeni simela amazwethi, la ebudodeni yithe siveza indlela esizoba yiyo. Uma usashela ngemali uma ukuthi imali awunayo ungafika umuntu wakhe ezovakashela ayikho lento esiyikhuluma phambi kwakho. Basazoqhubeka abantu besifazane becabanga ukuthi lento yokudayiselana nabantu besilisa ikahle. Bafowethu ukuze izwe lizophila ibana abantu besilisa abazoba amadoda. Yekani lento enenzayo ungashayeli ukuthi wena wondla izingane zabanye abafana yakhe ayondliwe.
ujabulela ukuthi wena uphila kahle intombi yakhe ithatha yonke imali kini ubaba wakho noma wakho akadlile phela lento yokudoda iqalwa ekhaya ukondla awuqala emantombazaneni uqala kini uqala kubazali bakho nabosisi bakho ukukhombisa ukuthi ungakwazi ukuphila nokunakekela umuntu wesifazane kuyathusa nje lokho esiqala sikubona kini ukuthi naniqala ngokuthenga ama-weave niqala ngokuthengela abantu besifazana amateku lawa o-Steve Banban nithange noma ama-weave inwele ezinde emakini abanasi ukuthi nanikwazi ukuba unakekela umuntu angeke kwenzeke uphila impilo embili uwedwa abanye ngisho izindlu ziyawe emakhaya kodwa bahleli emqashweni banayo yonke bashanga ngobhazabhaza mama TV bashanga yonke into endlini zabo angeke sibe namadoda njalo siyohlezi sibambo live sivikele amantombazane sivikele oThamara bukhona abantu abangafuni ukwenza iqiniso madoda yekani ngoba labantu abayilali labantu esikhuluma ngabo labantu abasho uThamara namhlanje izintombi zenu labantu ababhizi njengamanje abalwa nathi masikhuluma izinto zokuthi umuntu wesifazane ozalele ekhaya akufanele umuntu wesifazane ezalele ekhaya kufanele umuntu wesifazane ayiphathe kahle ayihloniphe yilabantu abaduduzwa yinini abathandwa yinini abenziwa yinina amagolide eni madoda ke sizameni ukuthi silungise kancane ngapha esayidini lethu uyabona uma ukuthi nisazoqhubeka nenze kanje nithandane nabantu abanichithe abanifebelayo abathandana nabanye abafana niqhubeka nibekezele nithi nina kuzoba ngcono nisazoyibulala nisazowabulala futhi amantombazane ake siyidonse lento sibuyele eceleni le yabona lento yakho Miyeza mina ngiyoyijabulela mhlazane waqeda la wasuthi akubizwe insizwa ziyohlangana sike sihlale phansi siyixoxe sithintithana amakhizane la isotshelana khona ukuthi akukwazi ukuthi indoda ikini lingafu khona kodwa ubu nomuntu wesifazane uthi ufuna uvusa nalikini nivusa liphi ikini elifile akukwazi ukuthi indoda ungagqoka izicathulo zika 10,000 ikini libe lifile siyoqala lapha esephambili akukwazi ukuthi indoda wena ungathatha umama weingane ezimbili izingane zakho ingondliwa ihleli ikhala lapha ihamba nezicathulo ezibhobokile esikoleni akukwazi ukwenzeka lokho awukwazi ukulawula uthanda ingqondo yakhe ingasebenzi sizophinde sisho akulona iphuthu ukuthi umuntu wesifazane uzale ezalele ekhaya isinqumo somuntu wesifazane ohlula ukuhlonipha abazali bakhe isinqumo somuntu wesifazane odelela ikubo isinqumo somuntu wesifazane onganandaba nekubo futhi ungakukhohlwa ukuthi wena umuntu wesifazane owenzela yona isinqumo sakho ungabathuki bonke abantu besilisa uthi animithisi ukumitha kuyichoice yakho uwophumelekini wadelikini wadela ukudla kwakini wadela izindlu zakini wayolala nomfana waze wamitha lo mfana futhi uqonywe nguwe wakhethwa nguwe kubafana abaningi musa ukuthuka abantu abangahlangene nezinqumo zakho thuka izinqumo zakho izinja izinqumo zakho and ngifuna ukukukhumbuza nansi into eyodwa before uhambe ibanga elide ngoba sengiyavala inja ayilali lenkomo inja ilala nenja besizala inja uma kuukuthi ngempela abafana bayizinja okusho ukuthi nawe awukho ngaphandle kwalokho uma ubuka ingane yakho ungakukhohlwa ukuthi izalwa yinja elale nenja kwaphuma inja yokulekelela ukuthi uyiqaphele lento yokuthi uma uthi ingane yakho iyinja uma isikhulile isiphila ubunja ungasabi ukuthi wena wakwayiqamba lengane ingakazalwa noma isizela ukuthi iyinja ngoba izalwa yinja ungakhohlwa futhi ukuthi lengane njengoba uyibiza ngenja uma isigilela imikhuba yobunja besibukela abafana abancane enanda bebulala abantu benza yonke into asasi bathina abazali babo ngabo bephila kodwa engifuna ukukutshela khona uma wena umuntu wesilisa uthamba uthuka indawo yonke le uthi abantu besifazana izifebe ungakhohlwa ukuthi emasendeni nakho khona izingane uma usuzela ingane eyisifebe ungakhohlwa ukuthi uwo waqamba abantu besifazana uthi yifebe nalesi esiyobe sesingesakho ubokwazi ube nesandla esikhulu ukuthi sibe yisifebe asiqaleni ke manje siyithututhe siyibheke bese umuntu nomuntu edlala indima yakhe uma usumzali phila njengomzali hayi njengentombazane uma usuyindoda ubaba phila njengobaba hayi njengomfana yekani ukudayisa ngemzimba yenu niqoka izinto ezikala imizimba yenu nenkomo ngoba nifuna abantu besilisa benilala hlukanani nokuattract abantu besilisa abafanayo angeke phela ufike uthandane nomavava ubese usuka lapho uyothandana nogay laba abantu bobabili bango businessmen imari zathi akhona uma ukuthi wahluleka kumavava uzohluleka nokugay
bese ubuye uthi abafana bayizinja. Inkinga ngukuthanda izinto, qala ngokuyisebenzela, ungafuni ukusetshenziswa abanye abantu ukuze uthole inzuzo yamahhala. Abantu besifazane mawufuna impilo engcono yenze wena, musu ukutarget abantu abathile ukuze impilo yakhe ibe ngcono. Madoda, asibuyeleni emuva siyohlala phansi. Izingane zethu ziyasidinga singoyise bazo ukuze ingeke zibulala abantu emphakathini, kuyodinga thina sibe seduzane kwazo. Akulula but kuyenzeka. Bopha bhakabhaka, ngiyabonga. Bawu JMQ Mnguni bhuti omdala, ngiyasibonga ithuba lakho nesikhathi. Ngiyabonga futhi ukuthi ngaphezulu kwakhona konke ukuchasho sekukhona kwabantu besifazana abakwenzayo udadewethu uTamara. Ningakhohlwa ukushare i-account uma comment section. Sesizokwenza kube wese umkhankaso uzoqina ngoba akekho kungenalo imumva lakhe. Akusho ukuthi ngoba nakho unemumva sekumele ukuthi ucindezele ubulawe. Ngesimo sesika uTamara akasibekile. Uthi usebenza kabuhlungu emsebenzini kusasa uyangena. Kudingakala ukuthi arrest. Ucelile ukuthi abe uTamara. Sizozama ukusupporta ngakhona konke okusemandleni. Asizo i-account ishereni bafethu lana sizowuphusha umkhankaso esizophushela nokuthi uma kuphela yonke into ephela dani niyenzani kuphi ngasona siphi isikhathi ukuthi ungazi umuntu umeyise ngeke kubo. Ukuhluleka kwabazali bakhe seningaze nikubeke emahlombe akhe yonke lento lesenivundululayo ukuthi asihlangane kuyipast kaTamara nasempilweni yakhe khona. Thina sithanda lelizwe siliphilisayo kanti yinto yenza abantu banikele emasontweni ngoba banikelela lelizwe elibaphilisayo. Phela umfundisi esontweni akasho ukuthi mayephuma esontweni bese ehamba eyohlangana noNkulunkulu. Uyahamba naye ohlala nonkosikazi wakhe endlini kodwa mayekhuluma kube ngathi mayephuma la uhambisa umnikelo uNkulunkulu. Sinayo udadewethu uTamara bopha bhakabhaka, we are behind you sis, ungaphefumula bese uyakhululeka njengoba bathi ukhala ukuthi uyalindozana uyophumula. Tamara, over to you. Sanibona bafowethu. Sanibonani. Dad sikhona. Ngiyaphila nami. Yes, ngiyabona bonke abantu bazalama. Yes mama khabonina. Akukho okuningi engikuzele namhlanje. Engikuzele ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind outhile ube ufind out ngento oyithole kwi-wall yami yakwa TikTok. Okokuqala lokho engifuna ukuchaza. Okwesibili akuchaza ukuthi la asikho ku-reality show. If uku-reality show sokukhuluma ngempilo yakho kanti if ukuyi-content ukhuluma ngomcabango wakho okhombayo ukuthi yini u-wrong no-right. Kunento esiyenzayo kwesabantu besifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukwenza into e-wrong kodwa into e-right ebe eyazi. Awukwazi wena ukuhamba uye kwi-wall yami yakuma-video amadala bese uthi lo Tamara wenu. UTamara wenu wa-5 years ago akusiyena lo wamanje. So kahle ngiyabona into ebengizokhuluma ngayo yileyo ukuthi it's like manje unomuntu find out something ngami. Awukwazi ukuzolwa ngento ya 5 years ago bese wena uzoyenza eyanamhlanje. Mina nje for instance mangathiwa ngiyakufanekisela mhlambi nginomalume umalume wami othanda amanzi ampontshwayo. Kodwa umfundisi esontweni lakhe. Kuyaye kuthiwa ke naka umusa ukunaka umuntu oqoba inyama kodwa dlana inyama. Awukwazi wena ukuthi ngithi ngikutshela into ephilisayo oyazi ukuthi iyaphilisa bese wena ufuna ukuyovundulula ipast uzuvundulile nekhaya. Mina ngineshoyo ukuthi abantu abaningi la bane background engekho right abasayilungisa and I am the one of those people abasalwela ukulungisa i-background yasemakhaya abo. Awukwazi wena ukuyitshela ukuthi sewungangibetray ungibetray ngepast. Awukwazi ukuzongitshela ukuthi wena usune video entsha ekufanele uyitrendise ekhona kwi-wall yami ukuchaza khona ukuthi ayikazi izifihlwe.
ayikazi izifihlwe. And into engithanda ukuyiphawula yileyo ukuthi sekukhona nento ephatha umphefumulo omncane ongenacala, which is umphefumulo owaziwa ngisho ekhaya emsamo ukuthi wakhokhelwa inkomo kamama nenkomo kababa, owakhokhelwa kwazi ngisho umphakathi wangasekhaya ukuthi lo mphefumulo lo omncane okhona engithi nginawo wakhokhelwa, kwenziwa yonke into ongasuyicabange. Angizalanga bume ubume, cha angizalanga bume inkosi impela. And le video etrendayo kuma comment nakuma status abantu ivideo engayithatha ku my friend engangiyothenga kuyona, whether wena ucabanga ukuthi iyangidestroya noma ayingidestroy, ayichazi ukuthi mina iqiniso angilazi. Ngiyaphela lapho bafowethu elikusala seningasala kahle. Mana Tamara ungaqala uhambe. Ungaqala uhambe akukwenda ukuchaza lokho. Unayo ingane kaAbdul? No mnewethu anginayo. Eyami ingane yaziwa ngisho emsamo ukuthi eyakamthetho isibongo yakhokhwela inkomo kwababa kamama neyababa yaphinde yahlawulwa ngaphezulu. Oh no, bengingakufuni ukuthi ukuchaza lokho ukuthi usuthathe waqala kanti say understand thina media nabantu besifazane ukuthi kwenza yes. Ngiyaxolisa wemnewethu ukuthi abantu mabengazi ukuthi bazokubetray ngani, kulula ukuthi bathathe izinto ezivele ezisesithombeni. Mina owami umntwana angim-involve kwi-social media cause i-social media ne-account akusiyona eyakhe eyami. Owami umntwana mina ngihlala eGoli unakekelwa wowakhe ubaba. Ngikusho lokhu phambi kwezwe lonke ukuthi unakekelwa wowakhe ubaba owamzala, owahamba wayobikwa emsamo ukuthi nangu umfana wakasibanibani wonile endaweni ukuthi mawungakwazi lokho kusho ukuthi usele mnewethu. Tamara, angifuni indaba la, but we are behind you sisi. Iyodwa into engasiphatha kabi ngelinye ilanga ukuthi sithi siyavuka ngelanga ku TikTok noma sithi siyazama ukuthinda kuthi uyikhungile. Kukhona konke okwenzakala udadewethu kukukhula. Awusenze ukufana nawona umuntu wesifazane nanoma ubani, ngoba izimo usudlule kuzona phezulu kwama millions, hundreds of thousands wabantu bekhuluma izinto ezinegative ngawe sisi. Ume ube strong, lokho kwenzakalayo uwumlando. And ngiyajabula uma ngabe lithi bandla bopha bhakabhaka, kusho ukuthi kahle kahle kukhona konke esikwenzakalayo asingeni khona futhi asinazi indaba, ayikho futhi into ethene ngake efuna ukuthi isifuna ukuyizwa, ngoba akekho umuntu ongakujaja ngepast yakho osuka kade ubhekane nayo. Lokho kwakho futhi lokho kusuka othandweni lethu asikaze sibuze usicela ukuthi asikunikelela ama 10 rand noma kuyini what. Sabona nje thina i-intimidation ye-media nokuthi uyacrucify kwi-media. Sasithi no, asihlehli sime nawe siyaphambili kuphela, futhi lo mkhankaso uzoba namandla kakhulu. Kumele ukuthi mawudlula ukwazi nanokuthi ubone i-therapist nje for i-counseling kuyona yonke into le, whether my friend or not. Simile sisi ahlehli siyaphambili and sihamba kakhulu kunaqala. Ngicela ukuthi bese uyahamba uvaleka elilodwa mhlawumbe amabili amathathu aqondene ngqono Tamara. Yes baba. Yebo. Tamara. Yes baba ngiyakuzwa. Uvale yakhe imic ungilalele kuphela. Walokho engizokudlula. Tamara, asinayo inkinga yamaphutha akho, kodwa sinayo inkinga yokuthi wena uzoba ubani. Ungayivumeli ingcindezi yempilo yabantu ibe ingxenye yokuthi wena uyibona ungaseyena umuntu. Ubona bonke abantu abaphethe imkhonto abagwaza wena. Lokho kuveza ngokusobala ukuthi bona bakazi bamthanda umunye umuntu wesifazane. Uma umuntu wesifazane emthanda umunye umuntu wesifazane, ubezoba naso isibindi sokuthi ethi ngoba lo uyowesifazane ngoba bethi bona bayamela ndawonye. Noma nje kodwa ungwakwethu ahlale naye phansi azalibona uthando lwethu ukuthi siyamdinga abuyele kithi. Bese ngeke thina size sisukume kwethu abantu besifazane bayathandana.
ungalenzi iphutha lokuthi ucabanga ukuthi izingqinamba nosisindo sempilo soba lula emva kwalokho sisazoqhubeka sibenzini. Uyazi ukuthi la njengoba sihleli la umuntu othatha uma wengane yomunye umuntu ubaba wengane womunye umuntu wesifazane, umuntu okwazi ukudicilela phansi omunye umuntu wesifazane nomunye umuntu wesifazane, imishado echithekile ayichithwa ngamadoda kodwa ichithwa abanye abantu besifazane. Thina ngelinye ilanga songabi khona weThamara, kodwa kuyofanele wena ube uThamara lo ozakhe wawuye. Lempilo le idinga lo Thamara wena oyiveza uyena. Miyeke lona oyena masuphumela ku TikTok. Angeke ekhambisa ibanga elide. Salusa umbamba lo ozakhe wawuyena. Uthathe lezo ihlangu lezo ulwe ngazo uqhubeke kuye phambili. Inzondo seniwena nenzondo ngeke nisahlukana. Suka namhlanje kufanele wazi ukuthi uyisitha sokuphila. Uyisitha sabantu abangalifuni iqiniso. Ngalawo masu iba yilo Thamara lo okade uphupha ngaye nolo omakhayo. Lokho kuyokwenza ukuthi akusizi wena, kuyosiza ngisho ingane yakho. Ngoba ekugcineni kosuku lo muntu lo noma ngasiphi isikhathi noma inini, uma wena Thamara ufuna obhuti ungenabe ekhaya, sikhona thina. Asifune kulala nawe, asifune kwenza lutho, sifuna ukubona uyilento ophupha kuba yiyona. Ingane yakho siyoba ngomalume kuyo, siyokulekelela ukuthi ikhule izwi iqiniso. Ungalizondi, ungalishintshi iqiniso ngenxa yencindezi yabantu abakudonsela emangeni. Lokho kuyokwenza ukuthi noma imvula inganetha kanjani ngeke zikuthinte wena. Ilento mawethe ngishoyo ukuthi ungathi uphila kahle ekhanda sithi siku 2025 ube ungikhumbuza ngento ya 5 years ago bese uyitshela ukuthi wena ekhanda lakho ngifuna ukutshela lento eyi1 man ngoba sokukhuluma nathi usuphila nathi empilweni asiyichazi futhi asilokhu sifuna ukwenza ukukhuluma siyenza. Lezi impendulo silethela zona sidinga uThamara oya phambili. Uma uzohlala phansi uchaza izinto ezivela ngawe uyophelelwa isikhathi. Alikho ikusasa emuva kodwa ikusasa seliphambili. Noma ngingathiwa lawo maphuthu benawo angeke sakulekelela manje. Empilweni akunqoba abasha abakhuluma ngezolo. uMandela wasikhulula, uMandela wahlala eRobben Island but ngeke sasiza thina. Sesiyosizwa ukuthi namhlanje kusasa sizokwenza njani. Musu kulokhu uyichaza, musu kulokhu ufuna ukuthi abantu beswe iside lakho beunderstand wena. Wena yenza abantu bebona ukuthi ubani wena. Abakuthukayo bayokhothama mhlazana wena wangahlukana namagama akho. Nafana nawo. Kuyoba ingozi uma uzothi usukhulume kahle bese bephinde bethola inamhlanje lakho. Lokho kuyokwenza ukuthi impilo yakhe ingapheleli kahle. Bese ngenza nayo i-final touch. Noma ngathiwa noma unobhilisha noma ubani uyawenza ama-comment. Angiyena umuntu womdlalo and angiyena umngani wakho. Ungihloniphe nje mfowethu nami ngizokuhlonipha. Platform yakho nje no Billet leyo yenzayo ama-comment uyenze lapha kude kunami, angiyena umngani weingane. Lokho ukwazi. Yebo. Hayi nami ngoba bengishilo ngathi nje ngemsebenzini kodwa into ebingiphatha kambi noma mhlambe bithanda ukunganga ukuthi sekukhona umphefumulo ofakwa ngokuthi oka my friend noma ubani kunomuntu la one account okwazi ukufika athathe ivideo no my friend mase kuyimina isibuya ngazi ukuthi seyirong. Awukwazi ukuthi into oyiwoli yami epostiwe wena usuzolwa ngayo namhlanje ikwiwoli yami ngoba ayifihliwe
ayifihliwe yabona njengoba ikuwall yami nje kuchaza khona ukuthi mnewethu ngicela ungiyeke ngiqede bandla ngiyacela uyabona njengoba ikuwall yami nje kuchaza khona ukuthi ayifihliwe awukwazi wena ukuzonaka umuntu oqoba inyama engabe udla inyama awukwazi ukuthi kulesikhathi sanamhlanje wena ulokhu uthi wayenza lokho next time I mean back then eminyakeni edlule yena ungathathi lokho enginika khona ngalesi sikhathi njengamanje uphile ngakho so mina engikushoyo ukuthi eyami icontent njengoAyanda iyaqhubeka futhi angeke izime until baze bathole ipoint engizolenza sengiqale icontent awukwazi ukungicindezela ngento oyaziyo ngingakayiqali icontent yami oqala la sekuyicontent asikho kwi-reality show uAyanda akazesho ukuthi uperfect kuphela wakhuluma izinto ngokuzazi ukuthi kahle zihamba kanjani so noma ngabe ubani mina ngiyacela bafethu mhlawumbe ukuphuma esihlokweni kancane noma ngabe uzibone ku Facebook noma ngabe uzibone kuphi angizili ukuzojustify kodwa ngizosho ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind out something ebivele uyikwiwall yami uchaza khona ukuthi ayifihliwe and awukwazi ukuthi mawushiswa into zakho engiyishoyo bese wena ucabanga ukuthi kufanele ubuyele emuva lami uzuyofanekisa ngebackground yami kunabantu abaningi la abane background engekho right ibackground yabo ifile kunabantu ngisho besilisa abane background efile uthola ukuthi umuntu ekhaya kubo akanayo ngisho akukho ngisho indlu yangenhla kodwa njengamanje sisebenzela phekwayo leyo nto bazali bethu abakwazanga ukulungisa ibackground so wena mawushiswa into engikhulumayo wenziwa yini ukuyitshela ukuthi kunento ongayilanda eyaziwayo bese uzoyenza ibe yintsha okuchaza khona ukuthi unenkinga mawuthatha into eyaziwayo uzoyenza ibe yintsha njengamanje Tamara Dade siyabonga as from now on ngoba sekukanje u6 dadewethu usiyohlala u6 yezwa u9 usiyohlala u9 ma kuyivela kusesiyona isiqi sekuyisiqi zamele ukuba innocent but ma kuyisiqi sekuyisiqi and asidingi yonke lencazelo lo uke wayisho umnguni la wathi asidingi ukuthi usichazele thina siwena wena uyithina and ngiyacela kulokho asikho isidingo so lapho engizokufica khona wenza live ujustify noma uchaza yebo kuphela wena uqhubeka necontent yakho thina sinawe la iyahamba eJudith soshaya umhla ka3 lapha yonke lento le so we are moving forward and we are unapologetic ngale nto leyo sinawe sizozama ukusupport achieve mission esiyifunayo and we do understand ukuthi why kanje uzo crucify with your previous life ukuthi kwenzakalani kanjani and ngalokho sidef uma sifuna ukuzwa siyokuzwa sekudlulile sesi-achieve into esifunayo before wehlele ngezansi umama lapho khabonina ucelile wathi nje ucela ulalela amagama amabili amathathu bese wehlala ngezansi kuphela ngoba uthe uyasebenza kusasa ngithena usiyashaya nami ngifuna ukuhamba la ngo10 bayisho i-account abantu la siyaphusha ma ukhabonina ngazi noma unelento nenkinga ukuvula imic sanibona sanibingelela myeza yebo ma yes mama ithimba elikwipanel Tamara mntanami yes ma Tamara khona yasho leyo nto ngikhona mawujani Tamara mama awudingi ukuyichaza mntanami exactly badala thina sibadala thina uyabona umuntu wesifazane selolu hlobo okuthiwa inqokonqoko uyingozi lo muntu wesifazane okwazi ukwenza lokhu ukuthi ahamba yokopolota izithombe zakho lapha inqokonqoko ibizama ukuveza engayayo nokuthi ayicalculateanga ukuthi lokho ekwenzayo akusasebenzi kusebenza umoya kaNkuluNkulu manje uyalawula mama ukwenye level naye naleli ithimba likwenye level
Wethamana mntanami. Mama. Wenza omkhulu umsebenzi. Ayibone lezi ingane zakwenu ukuthi amadodane engakangakanani ngazo. Awasabashayela ukuthi kuse babona, bashayela ukuthi kuse bengcwatshwa. Ngoba ukhuluma lapha ke wena, ngifuna ukwazi ukuthi uthunywe uNkulunkulu. Ungabazi. Lithi iBhayibheli bheka kuye baletho wayephinga. Bemdudula bethi inkosi lo simthole ephinga makakhandwe ngamatshe. Wathula nje uJesu. Waphendula ngelilodwa wathi uma ngekho ongenasono la kaqale amkhande ngamatshe. Wayesethi aguqe kukhulekwe. Ubufakazi balokho wathi makuthiwa amen wangasekho umuntu. Sholo ukuthi ke mntanami ngalamazwi lana kuyothi kuthiwa amen ngalo live lokhu wenziwa kujikijelwa. Kodwa kuthiwa amen ngoba kushaya umoya. Ngoba kasisemi nathi singomama abaqinile evangelini sizothenwa zingane amandla ukuthi zifuna imfebo ngenkani. Nathi asisemi-ke sithi nje fire in the name of Jesus Christ. Kade sikhuleka kungezwakala. Strong lezi ngane idida ngisho befundisi bawile vu abaningi bedidwa yizo. Abanye bahanjelwa ngamakhosikazi, abanye kwenzeka imhlola. Ingane isizoqoka yonke ifuna ukuba unumber 2. Indoda kade yenza ishende. Ifuna ukuzoba unumber 2, ifuna ukuthi unkosikazi osemthethweni akaphume nezingane zakhe abophe imthwala ahambe. Zubulela umhlaba lezi ingane. Ngakho leli iqoqo leqeqebana elihlangene lapha ngegama lakho. uNkulunkulu uzolichitha nje mntanami. Lolu daba lukwenye level. Yebo mama. Ungangabazi lokho. Uyabona nobakhuluma amanumzane lapha bekuyala beobhuti bakho bekujikijela ngamagama ukuthi ungesabi sinawe. Asikho isidingo sokuyichaza Thamala. Yebo ma. Asikho isidingo mntanami sokuyichaza. Simi nawe la. Njoba singalele singomama sizolalela zisithinta izingane ukuthi mama usondele nangu Thamala. Sengifikile ke mntanami. Ngizothi kwenzeke njani? Hayi inqokonqoko lezi siyazazi sizejwayele Thamala. Ngesabi sinawe la. Uyabona ke manje isikhathi sokuthi umhlaba usuyabuya. We mama Mkhabonela into engiyibuza yona if kukuthi bekuyinto engase iaffect ikusasa lami why bezoyivusa manje yini mhlambe kungathanga manje content ngenkathi ngisaqala icontent ngisalwa nayo yini bebengayivusi sebezoyivusa manje xa bebona ukuthi kune progress eyenzakalayo isizovuka manje kuyakusho ukuthi izitha ziyavukelana yini bezoyivusa manje Thamala ivuswe obalekelwe indoda yaphindela kubizwa amazwi lapho uthi sekufike ngisho umama basidududa sibuyele ndelisi kwakhe imizi wabaleka umfana waphindela kubo wavusa umjondolo wakhe omdala wathi odadewabo baba ulungise impela waxolise emndenini wathi hayibo mina ngangitshela ingane ukuthi khona into wrong ngami wabuya wayofuna ifayela azokubhakela ngalo kanti late manje Thamala yebo ma Thamala kulate manje mntanami kulate and mina ke we mama mina kunento engifuna ukukutshela yona mina i-mindset yomuntu wesifazane kusuke kungachaza ukuthi akayazi into wrong nento right kuphela uyiseva la athanda ukuyiseva khona into right Thamala ngithi mina ibalekile le yangane yomfana hambile phindele kwaba kwabo ngifuna ukukutshela ke mntanami ngokwakhiwa kwemizi yabona ukwakha umuzi yebo ma ilanga wemiyeza akoko kungenwe kule topic ukuthi yini unkosikazi yes ngoba kuyashadwa nje uzokumenyezela ukuthi uzwile ukuthi umshado mhla 25 yashada usibani mani akazi yazi kwayena uyavathazela ukuthi uyapi tshela abangani bakhe
aba-invayitheka abantu muyogana engikwaziyo mina ukuthi ngidilize isigodlo sayifebe ngiyaxolisa ukusho lokhu kwi-live kodwa khona okusalayo ngisazosidiliza futhi ngisidilizile awusho umkhuphi kasathane ngifuna ukukhuluma ngekini-ke mntanami ngifuna ukukhuluma ngekini ukuthi noma ngabe ninemthondolo emithathu egqekeni Ngalala-ke wemama akuwona umuzi ngoba kukhona abazali okufanele bathinta ukuthi idwaba bezongena kulo life besondele bethi Thamala sihamba nawe mntanami wemama into engiyishoyo mina ukuthi owami umama unginika isibusiso usuku nosuku ngenxa yokuthi ngithena ngikhula uyangazi ukuthi ngisebenzele ekhaya ukuthi omunye nomunye uthini akunandaba kodwa okusalayo esami isibusiso somzali isona lesi esingenze ngama namhlanje ngoba isibusiso somzali ngisithola usuku nosuku ngenxa yokuthi ngithema ngikhula ngazi ukuthi eGoli ngiyokwenzani ukuthi omunye uthini okusala isibusiso somzali mhlawumbe isona lesi esingenze ngafika la ukuthi omunye nomunye uthini okusalayo angikaze mama ngize ngiyenze imali ngendlela Tamara uthi udiliza isigodlo sani yazi wena ulalisa abantu lalela-ke wemiyeza ngithi mina kuwena ngibhoboze isigodlo sayifebe ngoba ukuba ngisibhobodlanga ngabe asikho awukwazi wemiyeza awukwazi ukuyovundulula indaba zami ezikhona kwiwoli yami uyitshela ukuthi wena zintsha ngoba nakho wena inkulumo zami zanamhlanje ziyakuhlaba mazihlaba inkulumo zami zanamhlanje azikuhlabi inkulumo zami zamle but musukuyitshela ukuthi umbulele mina eyami content khona wemiyeza mina engifuna ukuqinisekisa namhlanje ukuthi eyami content angeke iziphele ngoba nakho abantu mina iyophela mhla bavundulula into entsha okwamanje ayikho into entsha abanayo abangayazi wethamara noma sanibona mina ngibona ndodakazi ukhona konke nje osokushilo sithandwa sami uyabona indlu mayakhiwe iqala ngefoundation so ipasithethe yomuntu i-foundation ye-present so whatever if wena i-foundation yakho yendlu yona lebe bekade beyivundulula okuyipast yakho wena nawe ubakhumbuzile ukuthi kule foundation yabo abawufakanga lo plastic kwakuthiwa yini konje lo plastic omnyama so ikrekhile abahambe wemaqwabe nempilo wemaqwabe lalela mina engifuna ukuzogcizelisela ukuthi ngisho umphakathi wasemandeni wasekhaya uyazi ukuthi angizange ngizalele bume eyami ingane yakhokhwela inkomo kamama neyababa yaphinde yahlawulwa ngaphezulu kwase kuba-ke ukuhluleka kwami ekubambisaneni nami nobaba wayo kodwa ayizange bume bachazela yonke wethamara awudingi ukubachazela Mana umdilizi wegodlo zelento ukuthi angikwazi ukubiza amagama umdilizi wesigodlo sanandana ma ukhabonina sewushayela u10 bengicela usivalele bese ngiyahamba ku live ngiyazi ukuthi nje mhlambe 3 minutes 4 minutes bese ngiyaphuma ku live sahleli nombhidlizi la nodiliza uvala unqwaba yompompo ezemali bengicela usivalele ma bese umuntu yakwazi ukukhululeka noThamara ukhale ngesikhathi bengekho kuzoba kude kulo live lo bengithi ngizo fundraiser siyaqedela siyaqhubeka ukuya phambili lokho sesiku-archivile ngicela ukuthi ma uzivalele bese siyahlukana konke nomdilizi la ngoba sinomdilizi ngiyabonga ngithuleni ngilapha-ke wethamala mntanami ngifuna ukuthi khona inkinga enkulu kulabazali abathi iy'ngane zakhe imizi emihle ngemizimba ngokuqoqa iy'mali kulaba abafana imisebenzi sazovunywa akuwona umuzi owakhiwa ngengquthu akuwo umuzi lowo
akuwo nje umuzi. Nkosi yami. Ungajatshulwa kuthiwa kuyakhazimula bahlala kwibalcony benibuke phansi. Kodwa uyazi usuku nosuku ukuthi wasebenzisa ingquthu kuleyo ndawo. Njoba asebenzisa leyo ngquthu ziyafuneka lezi nkomo zabantu akha ngazo lowo muzi. Akuwona umuzi wakubo lo. Umuzi wakubo kwalowo wamfana kade umnguthu. Nina bafana ke niphinde ekhaya niyovusa imisi. Wemama Khabonina ngithi mina mawazi ukuthi lelo khaya ohleli kulona lizenzo zokuthi wavula la wavula khona ukuze livuke awufani nami alikho mina lalela wemama Khabonina mina owami umama ungibonga ngesenzo engisenza usuku nosuku futhi mhlambi sona lesibusiso esingigcina kuze kube la ngoba isibusiso somzali mina ngisithola usuku nosuku so ocabanga ngokwakhe lokho manifuna ukungazi mina shonani kumzali wami ongizalayo owangithwala 9 months nizomthola ukuthi uyandubani. Siyabonga Thamala mntanami seneme. Mama Khabonina. Yebo ndodana. Seneme. Mama Khabonina phetha lapho udonze lapho some advices bese siyalentozana lana siyahlukana isikhathi kulate angisakwazanga nokufundraiser kahle. Nangu Thamala ubusy delize impopo. Baba Miyeza mana weMiyeza sorry. Kune comment engiyibona la uthi na uthi enusisi isibusiso kanjani uyiveza ndlebe mina ngazalele emshadweni uma wami wagcaca kamzimela emini kwabha imina ngedwa Wethamala mntanami asikho sokuchaziveza ndlebe la uthi wavala ingquthu uvala amathanga uhlale phansi umamanda uzikiye wembathu ulale Mshana akusibona bonke abantu ozobaphendula abakhuluma nabo. Yes malume Ngiyabonga. Phuzitiya uvala ingquthu uvala amathanga ulale kini ukhuza umoya manje kusebenza umoya ongcwele kaNkuluNkulu uNkulunkulu uqunukile sekunephunga elibe emazulwini lento isiphethwe kude ikwenye level khuluma uNkulunkulu la ukuvela kwalo life imizi ifile namadlozi ayalwe emhlabathini ukuthi hawo ngashiya umfana ekhaya ngathi uyokwenza imisebenzi yonke engayishimile lo mfana osehlala lapha ekhwene shower zingane zakhona zimjikijela ngamatshe zimjikisa ngamathini zimjikisa zimrawundisa ofolo umba kubo wakhe imjondolo ngemuva uhlale emjondolo lethelwa ipletshana nethile yakalazi ukuthi insizwe ihlonishwa umakoti makade kwenze njani usihlabaluni lwayingane lolu ngelinye ilanga siyayifaka le topic ukuthi yini umfazi fane sifake impela kodwa khona ufuna ukungena ngoba labantu banakudinga ukuthi mababuye endleleni kodwa onendlebe uzozwa uzozibuka futhi uthi indlela yakhe ukuphi yena ukuyiphi level nobundindwa engwaziyo ubundindwa must stop engwaziyo mina wemama Khabonina ukuthi yami content angeke ngize ngiyekise ukuthi bathatha izinto zangalo wenyaka bazenze eza namhlanje ngeke ngize ngiyeke namandla ngifuna ukusho lokho ku live ukuthi eyami content angeke ize imiso ukuthi umuntu ucabanga ukuthi utholeni ngami cha akusamiwa manje we are going home to die no more akusamiwa ke manje hanjwe impela nje kade bedudwa laba bantu lokhu bekhohliswa le phezulu kuthiwa banama rights akuyona i-right yokuthi ungamazi umuntu okufanele umngane ukuthi kufanele kumphathe kanjani udle izitolo zonke izinsuku awupheki intuthu ayishunqi wemama Khabonina kanjani lowo musi wemama angithi abafazi banamhlanje bathi mabeyalwa kuthiwe makwehlula ukugana wobuyele emuva so angeke baze bafunda ukuthi emendweni kuyabekezelwa ngoba bathi mabeyalwa kuthiwa wobuyele emuva mayiwexaka Thamala ngithi mina umfana ozoganwa kodiliza umfazi wakhe kethi uzohlala la ekhaya silime ukuze abone ukuthi umfazi wangempela ngithi ndikumfaka ezingadini ke sibambe igeja kancane ukuze abone ukuthi yini kuba inkosikazi ngoba nje obehlezi lena nje eclino aluminium akakakwazi kahle ubufazi
manje Ingathi ufuna ukuba umfazi wesibili ngoba uyanquma yena uyena ungqongqoshe. Njengamanje kufanele kube namakhosikazi kuma ongqongqoshe. Wema uKhabonina uthini ngentombi eqoma usomabhizinisi noma umhlonishwa alokho izama ngama 10,000 bese iyo renovate ekhaya noma ekhaya iyo kwakha indlu ekhaya yakhela abazali. Ngicela ukuphendula mina. Ngicela ukuphendula mina. Uzophendula wethamala mntanami. Uyabona phela lowo mfana nje, lowo mfana okhipha lawo ma 10,000 azazi ukuthi unecala koyisemkhulu. Uyakubona naye ukuhamba kwakhe kunjengokuthi ena uma ngabe lo muntu oqoqa information kaThamala wazoyineka lapha kufanele umfana yomthatha azi ukuthi ushade private investigator ngoba ayizele ukuthi izoba inkosikazi izele ukuzoqoqa amafaki ijulile ikwazi ukuyongena kwiwall yomuntu iqoqa information izomenze njani yena izomjoyinela imnqwaba yemshwalense ezobe imgade ngayo ilunguza lapha na kwibank lakho ukuthi kukhonani kufuneka yexwaye